Ake ngibingelele bafowethu kuphi lapho kufinyelela khona ezobuciko media igama uMelisizwe ubongumuso umfowami Nomiya phansi eFriday la ingqhamuka khona kwesenkosi eyakwacula umsiyane induna engiphethe sabelo kwamadela namhlanje ngila eEmbo ngase ngiyithela ukuthi nayi insizwa yakuphi yakwanyuzwa okay kulungile izoyisho wena mfowethu wakithi sawubona sawubona msazi kuhamba kanjani njani siyaphila njani ubani lenkunze phambi kwethu ngaphandle nje ukuthi zisitshelele stage name akiqale nje izisho kunabazali bayiphi igama akiqale nje izisho yazo igama lami lokuzalwa uMandla Nkosi wakhumala isibongo ngihlala Kanyusi ngidabuka Kanyusi impela endaweni yaseSidangeni phansi emaqeleni mawuthanda anani umculi kaMaskandi umculi wami iGeneral oveze nje namhlanje oveze ngifuna ukuzwa zinabele namhlanje sifuna ukwazi uMandla lo ophambi kwenu Golden ngokusebenza umculo uMaskandi kahle umculo kaMaskandi lo umculo oyiginci lo omnandi kakhulu nazi isiginci ngiyazibambela futhi angithumeli ngeke ngithenge isiginci ngiphinde futhi ngithenge nomuntu ozongishayela nazo umsho bafowethu nizwe so mfowethu umculo wakho ufike nini emculweni sesiside sona isikhathi ngikhona emculweni icocelo lokuqala ngisilaba ngo2017 ngangisobuhle bamamblazi lapho sebenza nomunye umfowabo kaKhumalo kube sekuthi ke ngo2019 ngabe sengiba umGolden ke sengenziwa umsebenzi oseceleni le ngaqala khona ashaya ngoma esuku bamkambe kubona unyaka olandelayo ngakhipha ialbum ayinengoma ethi Volovolo okuyiyona eyaduma kakhulu ngeke ngasebenza nomjolisi futhi mangicabanga ngithi 2023 or 2024 lapho sashaya ingoma ethi usuku olukhulu senze umlando kodwa ke njengamanje siphethe ingoma enkulu kakhulu ezizoxabana nenyanga yakho mawuphika nathi umsebenzi mningi umsebenzi mningi ngizocela ukuthi nje umuntu obukele manje aphuthuma ayobheka leyo ngoma abhale nje uthi mGolden uzoxabana nenyanga yakho featuring ufana la isiphumile vele ikhona nje kuyimanje isenkundleni zokuxhumana iyadavuza nje ku TikTok yenza yonke into lalela mina angifuni kuthiwa ngihambe ngayo nyomfa yabo leyo kwase kuthiwa ngayicreate umGolden wami engingamazi yabo njengamanje ngifuna umGolden amemeze le ngoma yakhe uthi nengoma yakhe uthema uyibala wathi zingaki ingoma zakho zikhona uthe khona ethi suma mkamabona suma mkamabona hayi leyo ngoma okay hayi awuyimemeze ngifuna ukuyizwa le ngoma mina ngeke ithi le ngoma suma mngami bekubone yazi ayinhle into yami ahave ungichaza phela sandra mawusongibuka kanjena ahave umuhle sandra wemamo isho kanjalo ayiswa nizwele bafowethu uma ukuthi awusubscribeile kuleli page noma ufollowile wrong ngoba kunezinto ezisalayo kunezinto zokuluza njengamanje lensizwa njengoba nizwa imemeza kanje yakhona kwanyuswa kusho ukuthi eyangakhona ngala ngikubonile mfowethu komunye umcimbi omkhulu wangakini imoblo umcimbi osuke wathintwa kona ngibonile kodwa ngibonile kudlula uthwi Imbadada Festival unyaka nonyaka ingasikhohlwa somGolden iyayenza show nje ukuthi njalo iyamemeza ukuthi asibe khona ngey14 nje ikaFebruary sikhona phakathi inside impela sikhona phakathi inside ngiyacela ukuthi umuntu ongakabi nalithikithi alithenge njengamanje ukhona emakhipha ithikithi 150 general kweyogcina isikhathi njengamaciko kukhona ongakusho ngiyacela kakhulu ukuze yonke into izokwenzeka ngohlelo abahlele ngayo abanikazi bomcimbi ngabona basuke bazi ukuthi mabethi agcinwe isikhathi esithile basuke bazi ukuthi inhloso yalokho yini nokugwema i-disorder emcimbini abafundi abahlonipha kakhulu isikhathi abanikwa sona mawukuthi isikhathi uyabona ukuthi sokushaya xoxisana nomhlelo omcimbi mawukuthi kuyabonisana ngaso makungenzeki ayikusho ukuthi uvela ungabi straight ingxenye yomcimbi ngoba uzosonela ngempela kulungile bafowethu ngeke ngidedele insizwe ihambe yosebenza isabiziwe la eEmbo njengoba uyibonela nje kumnandi kunje